Okay. Namhlanje siyabona la screen qale ngisula. Today phela mawe class manje today. So namhlanje iclass lethu lesibili lo actor. Abayazi abesinabo eclass nedlule besikhala besifunda ukukhala. So kugcina kukhalekile namhlanje sizo hleka kule class. So lesson le ihamba kanje. Abantu laba aba break in kulo muzi babamba babokhona bamkhomba kodwa manje futhi bamphoqa ukuthi ahleke khona kuzozwakala ngalesa ngathi yonke into right ngoba abasolayo ukuze bengareportela amaphoyisa bamforce ukuthi akamemeze ukuthi yonke into right nje uyayixoxela bese yahleka. So bathi akahleke kumele ahleke. So yeah, i-character okuhleka i-character nzima kakhulu iyakudlula nokukhala nzima kakhulu ukuhleka because impilo enzima bayawazi vele ukuhleka empilweni kodwa ke sozama yabo mangahlekeki nithathe ngokuthi nginomthungu mhlawumbe operation manje yabo ngiyahleka kodwa futhi ngiyathunukala ukuthi ukhale zothi uyahleka yabo. So into kanjalo kodwa ifuna ukuthi nje uma ingeke into ongayihleka ungahleka bona no director laba labashuthayo kodwa bona ungabajethi bahlekana ube nezinto nje zakho bazobabuka ngazo nje ubahleke ukuthi le ndoda le isiphundu sayo yabo yazi wena nje uhleka uyathi uhleka isiphundu sa director yena uyajabula ukuthi uyahleka uthi yes that's angazi scene noma kuthiwa language yabo the scene kanti uyazi ukuthi hayi nempela. So siyahleka ke isiphundu sa director ngihleka futhi kodwa vele umuntu ongahleka vele yabo. So manje nje kuba nzima impela. Hayibo wow. Vele ubaba umthungu zinjela bukan hai manje kusasa sobe hlasi isikhala namhlanje phela sanda uqala bo. Oh phela lapho hlekwa namhlanje shit ngihleka.